Jimmy Volume 2 izobe sitholakala i-albhamu mhla 28 November 2025 isikhathi ngo-7 ekuseni. Izobe sitholakala kuwona wonke ama-digital music platform. Lo msebenzi usetshenzwe ngokubambisana u-Andile kanye neSulumane yaseNazaretha. Sithi #sikhumbuza ushuni wakudala. Ubamba usuku mhla 28 November 2025 ngo-7 ekuseni iyobe sitholakala kuwona wonke ama-digital music platform. Sithi #uyamjinja. Ebuhleni FM. Ushebe noNkulunkulu. Right ke ngempela ke sibonge kakhulu ke awuzwe nje lapha insizwa uAndile Cele lo no iSulumane laseNazaretha. Ya kade simemezela nje lesimemezelo zishayile ke i28 iphumile ke ialbum Buya Mjinti Volume 2 sisebenze kakhulu futhi lezi insizwa indaba ke ibisalungiswa kakhulu ile yokuthi kumele igcine ivela kuwona wonke ama platform music ngoba ku Spotify iyavela njengamanje nakwezinye iyavela ngicabanga ukuthi YouTube obusanenkinga ke phelile unyaka amaNazaretha wanawo December December indlela manje sibheke eKenana sibheke eKenana silinde izwi imemezela ukuthi ke ngempela eKenana kuyiwa nini hambe ngathi ukhona ke la Nondu inkosazana Nondu uyaphila Mtungu ayisikhona konke kuqondile kuhamba kahle kodwa sizi konke kuqondile masibingelele umlaleli usanda kusitshona bese sithi amehla waphathelwana besibonde saye kwake enyokeni kule iphinde sibuya kuyo uqopheka imlando sibonile nje uNdlunkulu uMdolomba ehlobile ngemvunulo yaseNazaretha esinila uJehova hey ngempela sibonile ngempela imlando eyeke nje yaqopheka ikakhulukazi ke mina ngiye ngawunothisa ilowo ukuthi ke isilo bese sethula ke ngempela isiqoko kuba sindluliselwe ke kubaba ukuthi ukusuka ngalo leliya sonto ke ngempela ukuthi ke ubaba usevumelekile ukuthi ke usengasithwala ke isiqoko uma lapha yana ngempela ke eNdlunkulu sibonile ke ngempela kuduma ke inkundla yonke kwaba ke umlando omkhulu futhi lowo esiubonayo ngalesikhathi ke samanje yebo ke kunjalo kube umlando omkhulu lowo ngoba besihlale sibona ubaba ehlonipha iNdlunkulu noZulu engathwala isiqoko ekhanda kodwa kubuke ngathi isikhathi sesishintshile isilo semkhululweni Tunga ziningi izimemezelo esinazo njengoba seku December azidlule kulesi siyabuya abalaleli siyabuya asifune ngapha ngabe nesizwe sosekela umlilo ke phamanya wazi ukuba uqale ngaphi bekumoya phansi xhumana noManzama Events Plan make any occasion unforgettable our services are as follows wedding events product now birthday parties church ceremony conference corporate events bela indawo yakho semanje ngokuthintana nombolo 067 809 9603 uzothola uManzama uzokwenzela umsebenzi wakho ube sezingeni eliseqophelweni eliphezulu Ibodo lijinga inkonzo yokuvamnyaka ngomhla 16 December 2025 isikhathi ke 9 ekuseni kanti konke lokhu kuzobe kwenzeka eNdwedwe eJona Kathengehoni iningi yoba orange manje wonke amabandla enkonzweni kavuka nathi yokuvala unyaka kuzobe kushaya uthando lokulungiselela uhambo lwaseKenana kanti ngemininingwane ungaxhumana nomshumayeli uNgcobo ku 0729784713 okanye umkhokheli Nkebekulu ku 0716752679 okanye emakhathini ku 071-442-5028 noma uMamnguni ku 079-302-8978 okanye coordinator Mawisane ku 067-8099-603 mafuthuma khona iBodo eNdwedwe Ebuhleni FM ushebe noNkulunkulu Inanda sekrethe kumanye wonke amabandla ukuba phume ngobuningi bawo kuyoshawa uthando lokuqedela indlu kababa kwaBheka uZulu noma amabozo waseNanda uyamenywa konke lokhu kuzokwenzeka ngomhla 6 December 2025 ekuseni nasemini konke lokhu kuzokwenzeka kwaBheka uZulu home ekuphakameni kanti ngemininingwane ungaxhumana noproject manager uMshumayeli Ngidi ku 071 244 688 okanye Mrs Hadebe ku 084 811
0478 noma uthubeza ku-078 787 447 noma mawuyisane ku-067 809 9603 asiphuthume khona kwabhekuzulu ekuphakameni.